La shaya ihora lesikhombisa kusihlwa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli. Asikubingelele sikwamukele kuzona ngezehora lesikhombisa lezindaba. Khumbula ukuthi ikhona ku-YouTube ngena kuyona uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba. Lezindaba mbukeli namhlanje ikhethekile njengoba esigabeni sesibili sazo sizokubhekela lezo ezibe nohlonze kulonyaka ka-2021 esiwuphethayo. Ukuselekelela ke sibheke lezindaba semukela eoza kwethu lapha eSABC. Simphiwe Makhanya intatheli indaba ze-SABC ezinzethekwini nomzwandile Mbeje umhleli weindaba zombusazwe e-SABC. Simbingelele bafowethu. Shano siyabingelela kuwena mfowethu, ngibingelele nakusothole. Mbukele ekhaya kuyintokozo ukuba nawe. Sibingelele kubalaleli impela sizawukhuluma ngokwenzekile wonke lo nyaka. Ake sibheke inohlonze kusihlwa nje. Siguqela umsombuluko isicawu sokuqondiswa igwegwe kwenhloko yeindaba ze-SABC uphathiswa Makopeni. Kwezemidlalo mbukeli sikuphathele imiphumela yemidlalo ye-DStv Premiership edlalwe namhlanje. Asibonge mbukeli ngoba ingxenye yalezindaba. Sihlehlele umsombuluko isicawu sokuqondiswa kweyigwegwe kwenhloko yophiko lweindaba uphathiswa Makopeni. I-SABC sola uMakopeni ngokuba budedengu kanye nokuhudulela phansi igama lenkampani. uMakopeni uthi yena ubhecwa ngobende inyama engayidlanga. Udaba lokusakazwa kodaba oluthile ohlelweni leindaba i-special assignment njengoba ke inkantolo yayikhiphe isinqumo esithi SABC ingalisakazi lolu daba yilona ke olusematheni. I-SABC imbeke amacala oyinhloko yezindaba. Isicawu sokuqondiswa izigwegwe osihlalo waso ngo-Advocate Nazir Kasim siqalile namhlanje. La macala amayelana nokusakazwa kodaba olwalinesivimbelo senkantolo olwadlalwa kungafanele ohlelweni i-special assignment. The charges are the following. Notwithstanding clear terms of the relevant court order and the self-explanatory content of the correspondence from Mr. Mwaka on 26 October 2021, you, through your conduct or omission, intentionally, alternatively, grossly neglected to discharge your fiduciary responsibilities to the SABC by allowing and or causing to be allowed by the SABC News and Current Affairs Program team to broadcast, air and or publish the interdicted special assignment investigative report concerning, I will not say the name because that is what is confidential, but this is a private entity in breach of the relevant court order. Uphathiswa Makopeni waphike wonke amacala bekwe wona. Abameli bakhe bathi isinqumo sokusakazwa kololu daba sasingeyona ingxenye yomsebenzi wakhe. Where the problem comes into play is that there was a discrepancy on the coding of the episode chairperson, and now that discrepancy does not fall within her jurisdiction. And in our evidence will prove that that discrepancy is not her fault, chairperson. She at all times, she even disclosed it in a letter to the SABC on the 19th of November. So just to understand, you say there was no deliberate breach of a court order? Correct, chairperson. Ayizange iphumelele imizamo yokuthi lezi inhlaka zombili zilixazululele eceleni lolu daba. I-SABC ibize ofakazi ababili okuyinhloko yophiko lwezomthetho e-SABC kanye nobhekela ukusakaza kweyaqeda uSizungu. Usihlalo uthe angeke aze asaphaze imali yombuso ngokunweba lesicawu. How that came about is my job to find out today. That's the only issue before me. Somebody messed up badly. I want to know who that person is. It mustn't happen again. So that's the issue before me. All I'm saying, I don't want to sit another day and take public funds. I'm sorry. Lesicawu sizoqhubeka ngomsombuluko njengoba kusalindeleke abanye ofakazi. Silindeleke ukuba sibe seyithebeni zomhlangano wokugcina wesigungu esiphezulu se-ANC isicelo sokuba iqembu leseke. Isicelo sowayengumengameli wezwe uJacob Zuma sokwedlulisa isinqumo sokuphindiselwa ejele. Lo mhlangano uzoqala khona namhlanje ntambama. NgoLwesithathu inkantolo ephakeme ePitoli yakhipha isinqumo esithi kwakungekho emthethweni ukudedelwa ngoshwele ukugula kukaZuma ngomandulo. Yabe siyalela ukuthi yaphindiselwe ejele eyogqedela isigwebo sakhe sezinyanga eziyishumi-5. Ngephi i-ANC KwaZulu-Natal ifunge yagomela ukuthi izonxenxa iqembu elibusayo kuzwelonke ukuba libe yingxenye yokuphikisa lesi sinqumo senkantolo ikanye nomnyango wokuhlunyiswa kwezimilo. Lo mnyango kanye nenhlangano iJacob Zuma Foundation bamemezele ukuthi bazosedlulisa lesi sinqumo nesibekele eceleni isinqumo sowayengukhomishana wezokuhlunyiswa kwezimilo Arthur Fraser sokudedela ngoshwele ukugula uZuma.
Umnyango wezempilo usuphinde wagcizelela ukuthi izibalo zabatheleleka nge-COVID-19 iphezulu kakhulu uma kuqhathaniswa neswombe esedlule ngesikhathi esifanayo. Umnyango wezempilo unxuse abantu kuba ke bathobele imigomo yokunqanda ukusabalala kwe-COVID-19 ngalesikhathi samaholide. Umnyango wezempilo ugcizelela ukuthi siphezulu kakhulu isibalo sokutheleleka ngomxhantelo we-Omicron emhlabeni jikelele. Lo mxhantelo utholakala emazweni angaphezulu ngama-76. Lapha ekhaya zonke izifundazwe sezingene esombeni sesine, kodwa isifundazwe eNorthern Cape sinesibalo esiphansi sabathelelekayo. Isifundazwe eGauteng yiso esinesibalo esiphezulu. The fourth wave, driven by the Omicron variant, has continued to spread rapidly across the country, but also across the world. When we spoke to you last week, we mentioned that the variant had been detected by the World Health Organization. Bangamaphesenti angama-91 abantu asebeluleme kodwa kunokukhathazeka okukhulu ngokutheleleka kwabantu kwezinye izifundazwe njengoba kumi ku-37 wamaphesenti ezifundazweni okukhona kuzo i-Eastern Cape, kanti i-Western Cape khona kumi ku-100 wamaphesenti. Bangaphezu kwezinkulungwane eziyisi-7,600 abantu abangeniswe ezibhedlela nekuyisibalo esisaphansi uma kuqhathaniswa nesombe sesithathu. In terms of absolute numbers, we're still at a fairly low level, just over 7,600 patients admitted as a result of COVID. Izibalo zakamumva zikhombisa ukuthi eGauteng singase sikhuphe kakhulu isibalo sabathelelekayo. Umnyango ukhathazekile ngesibalo esiphansi sabantu abagomayo ezweni lonke. We are very worried about the drastic decline in the uptake of vaccination. Isikhungo esibhekele izifo ezithelelanayo i-NICDCT nakuba sikhula kakhulu isibalo sabantu abathelelekayo kuzo zonke izifundazwe, kodwa sisalinde ulwazi ngokutheleleka kwabantu asebekhulile nezingane. The hospitalizations in orange and the deaths in grey. And so you can see with the third wave, as we saw the increases in case numbers here in the blue, we'd already started seeing increases in hospitalizations and the increases in deaths. Sehlile isibalo songeniswa kwezingane ezibhedlela uma kuqhathaniswa nesikhathi kuqala isombe sesine. Izifundazwe ezigudle ugu ezifana ne-Western Cape, KwaZulu-Natal zikhombisa ukukhuphuka kakhulu izibalo zokutheleleka. Amagumbi abagula kakhulu nabangeniswa ezibhedlela belimele anxusa abashayeli bezimoto kuba bacophelele emgwaqeni ukuzama ukunqanda izingozi ezingaholela ekungenisweni ezibhedlela nokuletha ingcindezi enkulu emkhakheni wezempilo. Abantu abazovakashela kwezinye izifundazwe bayacelwa ukuba bathobele imithetho yomnyango wezempilo ukuze kwehlise ukusabalala kwaleli gciwane kanye nokunqanda ukuthi ingaqiniswa imigomo ye-lockdown. Elakuleli ke lisasesigabeni sokuqala se-lockdown. Iphathimandla zokuthutha eWestern Cape zithi sehlile isibalo sabantu ababanjwa beshayela bedle amponjwana uma kuqhathaniswa nanyakenye. Namhlanje bekubanjwe ivimbamgwaqo engxenyeni eziningi zesifundazwe kanti ke abashayeli banxuswe ukuba ke bacophelele ngalesikhathi samaholide. Imizila emikhulu eNtshona Kapa ivame ukuxalathelana kwinsuku zeholide nanjengoko uninzi lujongise imibombo emakhaya beyokonwabela iChristmasi. Abahlali balapha bona bayokonwabela iholide ngaphandle. Amanani ebesezantsi ngethuba lasemini kumzila we-N1 ngaphandle kwasePaarl. Amagosa ezendlela bephume ngobuninzi kwisixeko. They have, out of 33 operations they've done, only found 16 drunk drivers. Between the two units and stuff, they've made about 45 arrests, but much fewer arrests per operation than we would normally see. Abaqhubi bathi kudala belinde ukufumana ikhefu unyaka lo wonke. Very relieved to be able to still go. Looking forward to supporting the tourism industry. Just chill. Family time. That's it. Swim, have a braai. Yeah, braai. Bekuphithizela kwisikhululo seeteksi nebhasi abo bajonge ukuhamba umgama omde banethemba lendlela ekhuselekileyo. Kulonyaka kupheleyo ngale 17 kwase kucaca ezindleleni nengozi ke zezandile hayi noko kulonyaka siyancoma. Enze bana abantu emama ekhaya nabantu akwethu bandijongile banisendleleni ngabe belithathwe ngabathala ngolizothwala. Nami bendihambela ingxaki kodwa ndiyabonga ba kanti sizahamba sibeke kanje kuba nasekhaya bawujabula masendibona sendivele TV. Kubuqhaqwa hayibo uMadida kwenze njani wavela kanti usezinkulu. Abasemagunyeni bathi bazokuhlala begade ngesolo khozi ukuqinisekisa umthetho nocwangco ezindleleni. Thule Joka,
Kwindaba ze-SABC ndisekapa. Kuzo lezi ndaba emva kwekhefu Shandu udaba le-COVID-19 sangena ngalo kunyaka u2021 ngiyacabanga soluphothula futhi lo nyaka sisaphethe lona lolu daba lolu. Njengoba usushilo ke sothole kumanje nje abantu bebenovalo kakhulu ukuthi mhlambe emva komhlangano omkhulu loyo we-NCC kungenzeka icabinet inqume ukuthi ithi ukwenyusa kodwa ngenxa yokuthi ke le variant ekhona kumbe leli gciwane elikhona kuthiwa i-Omicron yebo iyabhebhetheka kakhulu kodwa ke ayikabimbi kakhulu ingakho mhlawumbe yenza ukuthi ke kube ngconywana kungaqini kakhulu kodwa uma ukuthi ke siyaqhubeka nokunganaki kuzoba nzima wemnguni uyalazi lolu daba usubika kakhulu ngakho. Shandu mfowethu njengoba usushilo nakwena mbukele ekhaya uzothola zonke ezimalungana ne-COVID-19 kanye nebehamba phambili nje kulonyaka esiwuphothulayo emva kwekhefu. Siyakwemukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi siguqele umsombuluko isicao sokuqondiswa igwegwe kwenhloko yeindaba ze-SABC uphathiswa Magobeni. Uhulumeni waKwaZulu Natal uthi uzoqhubeka nokweseka indlunkulu yesizwe samaZulu lokhu kuqinisekiswe nguNdunankulu esifundazwe uSihle Zikalala ngesikhathi kenikela ngeimoto ezisithupha kondlunkulu besilo esesakhothama. Ngonhlaba kulonyaka uhulumeni wesifundazwe wanciphisa isabelo mali sendlunkulu ngeigidi 5 kulonyaka sake ku66.1 wesigidi. Ngaseqaleni kwalonyaka uhulumeni wesifundazwe wamemezela ukuthi uzokumisa ukuxhasa ngemali imikhosi yasendlunkulu kuze kube kuxazululwa ukungaboni ngasolinye ngesihlalo sobukhosi. Uzikalala uthi ukuthengwa kwalezi imoto ezintsha kwakuvunyelwana ngakho ngaphambi kokukhothama kwengonyama ngoNdasa nonyaka. Nokuba ingakaziwa ukuthi ibiza malini lezi imoto kepha uzikalala uthe intengo yemoto ngayinye ingaphansi kwe-1,880 zamarandi njengoba kubekiwe encwadini yemigomo ebhekele ukusebenza ngongqongqoshe. Undunankulu Zikalala uthi uhulumeni uzoqhubeka nezinhlelo zokulungisa izigodlo okubekelwe izigidi ezili-18 zamarandi. Mbukeli njengoba ke sishilo ngaphambi kwekhefu ukuthi sisobheka zonke lezo ethe zahamba phambili onyakeni u2021 angeke sasanethula futhi bafowethu ngiyacabanga ukuthi niyazi ngani lapha udaba esingathi ke ilona olaba nohlonze kakhulu udaba le-COVID-19 sabona kushona owaye ngongqongqoshe office kaMengameli uJackson Mthembu. Ngesikhathi kwenzeka lokho kwenzeka ngomhla kaJanuwari 22 kuqala unyaka lo esiwuphethe esiwuphothulayo kwakusho ukuthini lokho kwasho ngempela kubantu baseNingizimu Afrika ukuthi noma ngabe ubani noma ngabe mhlambe ukusiphi isikhundla lesi sifo kumele sisithathelele phezulu njengoba nje izinamba seyikhombisile ukuthi ziyaqhubeka njengamanje wonke umuntu kumele alandele imiqathango ebekiwe ngoba phela iyona ndlela lena nendaba yokuthi abantu bejove ngiyazi ukuthi kusenongabazana kwabaningi ngeenkolelo ezithize kodwa ke isayensi sikhombisile ukuthi isikhali esinaso ukuthi kujovwe ingakho kwenzeke lokho kwenzekile. Ungenelela mhlambe lapho Shandu umbukelo uzokhumbula ukuthi phela ngalesikhathi sama holiday sothola ukujwayela ukuthi ke kube nemicimbi eyahlukahlukene lokho kuzokwenza ukuthi ke kube inselelo okhulumeni ukuthi akwazi ukumanage isibalo sabantu abahlangana nabo ngabe kunemicimbi lokho ke kusibeka engcupheni enkulu njengezwe njengoba ke sabhekene nje nalempi nje ye-COVID-19. Ngondasa Mnguni ngiyakhumbula mfowethu sakhuluma nawe kakhulu kwakhothama isilo ukudwezelithini kaBheka uZulu wenpelo phambili kwezinye zezintathile zayicoshela lolu daba e-office lethu ese-KZN. Sothole ngisho nje mfowethu ukuthi olunye lo daba lolu obelihamba phambili ezwenikazi nje eAfrika ngoba phela udaba lwasendlunkulu esizwe sakwaZulu akusilo udaba oluthinta ke esingathi Ningizimu Afrika kuphela kepha ke okwenzeka laphana Sothole simfowethu kwaba isimo nje esingathi sashiya abantu abaningi bebambe ongezansi ukuthi awu kungenzeka into kanje kusanda khothama ubayede kepha ke njengoba wazi nombukelazi nawo Shandwazi ukuthi alikakapheli udaba lusaseyithebenzeni enkantolo sikhuluma nje. Ikakhulukazi mhlambe nje ukwengeza lapho udaba lwesilo ukukhombisa ukubaluleka mhlambe kwaso njengamanje ilona olusabukelwe kakhulu kulonyaka
alokho udaba olusabukelwe udlula ukukhothama kwesilo kusho ukuthini na kusho ukubaleka mhlambe nabantu abafisa ukwazi ngakhona ukuthi kwenzekani yingakho udaba lokuthi luxazululwe lobukhosi luyinto ngempela ebaleka kakhulu esizweni Shandu kwezombusazwe udaba lwesicawu esiphenye insolo zokugwamandwa nokuqhwagwa kwamandla ombuso liqhubekile futhi ke loba nohlonze kulonyaka kakhulu uzokhumbula ukuthi ke emavikini amabili kusuka manje umahlulelo omkhulu uZondo uzobeke senikezela ngombiko kumongameli uzokhumbula ke futhi ukuthi lolu daba yilo phela ulidala ukuthi kugcine kube nezibheli ngoJuly izibheli ezigcine zibonakala kuboshwa loyo wangumongameli lolo daba phela kusukela kuphi na kusukela ekutheni kufunele eyothula ubufakazi enkantolo kwekhomishana kaZondo kodwa ngokuphambana kwembono naye ekushilo ukuthi cha akanankinga kodwa into anenkinga nayo ukuthi eyithule phambi kaZondo utheke mangabe ala inkantolo enkulu umthethosisekelo ke yayisimgweba ke 15 months wagcina ke esesejele ayike wawukhona kwaZulu la ezaqala khona wazi kahle okwenza ukuthi isimo sebenzima kakhulu Shandu nawe sothole ikhona ukuthi lolu daba phela uzokhumbula ukuthi lo wayengumengameli wagcina engene ejele ngenxa yakho lokho waphuma ke ngoshwele ayenikezwe umnumzana uArthur Fraser ephethe correctional services njengamanje basikhuluma nje inkantolo ephakeme isanda kukhipha isinqumo esithi cha leso sinqumo sasingafanelekile umnumzana Jacob Zuma fanele aphinde lejele ayoqhubha ke lesigwebo sakhe ayenikezwe sona nokuzoba ke inkinga enkulu sothole nawo Shana oba phela uyokhumbula ukuthi kwasuka ibhelu esingathi zazingalindelekile futhi esingacabanga ukuthi zingenzeka kulelizwe emuva kokuboshwa kwakhe loyo engumengameli kulelo umnumzana Jacob Zuma bafowethu nasebenza kakhulu ngesikhathi sokhetho lohulumeni bendawo kakhulu ikakhulukazi ke into elayikhiqiza lolu khetho ilokho kuthiwa ngesilungu ama-hung councils kodwa ngesiZulu ke sizothi imikhandlu elengayo okusho ukuthini na abantu baseNingizimu Afrika baqoka ukuthi kungabi neqembu elilodwa elithatha zonke kodwa lahlanganisa yingakho ke ubona imikhandlu eminingi kangaka iphethwe ngalendlela kodwa ke njengesizwe nedemocracy nangempela iyaqhubeka abanye abahlaziyi Shandu bangasho ukuthi imbangela yalokho ukuthi abaningi abantu ekwakufanele ukuthi bavote lapha eNingizimu Afrika bazange bayihluphe ukuthi bayovota bafowethu siyazi ukuthi mangabe nihlanganisa indaba lokuba nezinselele eziningi uthola ukuthi kunalokho esingakuboni thina emakhaya niqhamuke seniraji kungathi hayi kodwa niyazi ndlule beyikhinsini ngenkathi nihlanganisa lezi ndaba akona angidedelo Shandu kubanzima ungaboni nje mhlawumbe kuqhamuka sekupholishiwe sekumnandi nokuba ngisho siyaxabana necamera lapha ngoba phela uma ngabe usemva kwecamera kuningi umzamo ofunele ukwenze ukuze abantu bathi masibebona bebona umkhiqizo usuphelile nikwenza njalo lokho kunjalo Shandu mawuyintatheli nje uzowazi ke ngobona ukukhuluma ilimi ezimbili isingisi nesilungu isingisi nesintu sorry uphoqele ukuthi ubhale ngesingisi bese kuhumusha lokho ke ukwenze kube isintu lokho akusiyona kumsebenzi olula neze sothona yabona masibuya ekhefini noma ke emva komhlahlo wesimo sezulu sizokubonisa lokho ongakuboni wena mbukeli ngembiko yeindaba ehlanganiswa izintatheli zeSABC hlala nathi Nalabakosi mangini bengelele kusihlo ngolesihlanu ku-SABC 1 Mzansi for sure soqaphela ke mbukelo ku-Alexander Bheki ofika ku-Fredendal lapha ku-Cape Town lihle ngempela izulu kanti endaweni esikhona lapha ku-Carnival amanjalo ufika lapha nakoGqeberha limboze ngamafu izulu njengoba ngikhuluma nawe kusihlo amathuba ezivula ku-Uppington Bloemfontein anguye u-30% athi sichithisayo ufika lapha naKwaZulu Natal Gauteng naseMpumalanga Limpopo soqaphela kwezindawo esikhona lapha nako-Northern Cape anguye u-60% kusasa udaba olufana mbukeli ngani ngoba zoqhubha libe lihle izulu lapha naku-Alexander Bheki Fredendal Cape Town kanjalo futhi soqhubha limboze ngamafu izulu makhona lapha nakoGqeberha mawungena endaweni ezimaphakathi anguye u-30% no-60% amathuba ezivulo zowalindela kusasa ukuxeka kwenhlamvu yelanga South African Weather Service bakhipha isixwayiso sazo zemvulo enkhuluma ngazo kusasa ehambisana nokuduma ongaba yibungozi South African Weather Service ko-Alexander Bheki mbukeli bakhipha isixwayiso somlilo wamadlela obheke nje kunomoya ovunguza ngamandla entshonalanga nkoloni zobusucela mbukeli usizo siqaphele isimo esinjalo salo izulu futhi ungadlaleli olwandle zobusuqaphela-ke nje amazinga akho kushisa kusihla KwaZulu Natali anguye u-11 naye u-16 Gauteng namaphethelo ayilo ishumi sayofika lapha nakwi-14 lapha eLimpopo azobe nguye u-12 naye lapha
laphana u15 obheke nje mbukelo khona laphana ko Beaufort West anguye u12 abese bawu7 laphana ko Komane kusasa KwaZulu Natal azobe nguye u18 laphana ko Pietermaritzburg kanti abe17 makhona laphana ko Ladysmith amajalo ofika enquthu ebabananga obheke nje Richards Bay anguye u22 kanti eThekwini namaphethela azobe nguye u21 mbukelo semthatha azobe nguye u20 East London azobe nguye u23 eMakhanda azobe nguye u26 koGqeberha nguye u23 Cape Town zobe khipha inhlanzi emanzini ngaye laphana u32 obheke nje mafika lapha ku Springbok nakhona nguye u31 Fredendal yashisa iZulu ngaye laphana u38 Cavignon anguye laphana u32 Sutherland anguye laphana u30 obheke nje laphana lapha kodi aya zobe nguye u26 mbukeli okho laphana ku Uppington azobe nguye u32 ngithikini nonke emakhaya Nkosithela umusa. Asibonge kunyanda nomhlahlo wesimo sezulu. Shandu, lolu daba ezingena kulona njengamanje kungcono kunina ngoba niyanihlelelwe imbiko yenu. Mangabe usemoyeni kanjena ulimi alinalo ithambo. Mangabheda mina khona manje kuyohamba njalo lokuthiwa ngibhedile kodwa nina nenhlanhla ukuthi niyayi-edithwa. Kodwa ke ukhumbule manje sekunale zinto kuthiwa ama live crossings okufanako nayo la uma ngabe uye wabheda lapho ingakho uyawubona ku social media ke bevele bethathe leyo nto ke iyogijima ke makhanya. Ingakho ke sithi nje mbukeli ake ubheke ukuthi lezi indatheli oyithembile kangaka zibheda kangakanani ngempela. The ANC's military wing, okay, can I do that again? Yeah. The ANC, okay. Ukuxoshela izindaba umsebenzi othinta kakhulu ukusetshenziswa kolwimi, ukubhala kanye nokukhuluma. Kepha ke ukubamba amaphuzu amqoka okumele uwasho ngemzuzwana nje embalwa ku television kuza nezinselele zakhona. 69 black South Africans were gunned down by apartheid police. And I forgot what next to say. Kanti ke kwesinye isikhathi bafisa ngisho ukubeka phansi amathuluzi. Let's leave it at that. Noma izindaba eziningi abaxoshela ngazo zibucayi kodwa ke zikhona nalezo ezibashiya bephelile ihlaya. There's no doubt that the pandemic blah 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 blah. Okay, when you're ready. Okay, wait, is my hair fine? Yeah. Okay. 1 2 1 2. SABC njengenhlangano esakazela umphakathi inomgomo wokuthi isakaze izindaba ngazo zonke izilwimi zakuleli. Ezinye ke indatheli kumele zicoshele ngesingisi ziphinde zihumushe ngesintu. Zithi sezikubambile okumele zikusho kuvele kunyamalale nje zingazelele. Umhlangano wokuqala ke womkhandlu wasemngeni ozokhetha ubuholi obusha bomasipala kulindeleke kuzo zonke izinselele abahlangabezana nazo bepheka bethulula bebhala becisha. Inhloso ukukulethela wena mbukeli ukusuka nokuhlala kwezindaba ezisematheni nezithinta wena siqu ngolwimi lwakho. Lo mbiko uhlanganiselwe uSilindo kuhle Gumede eGoli. Angazi noma ngihleki. Mafethu siyabonga. Yes. No, sibonga kakhulu. Sibonga nakubalaleli ke Nkosi yami. Lokhu ngempela kuyasho ukuthi noma umbiko uqhamuka usumuhle kodwa ke singabantu siyawenza amaphutha. Shando bentokozo kakhulu sothola ukuba nawe phinde ngifisela umbukeli ke ngalesi sikhathi ama-holiday kaKhisimusi aphephile siphinde ke sicele enkosini ukuthi sihlangane nangonyaka ozayo saphila. Thanks. Msale kahle.